UKhuzani ufihle induku emqubeni ngomcimbi waseCanterbury City. Phinde babhala ngayo uKhuzani laphayana kwiSolezwe langolwesine, page page 2, babhale ngeyi-5 zikaFebhuwari 2026. Yilo-ke lolu udaba esizolufunda njengamanje, lufundeka kanje. Kulindeleke ukuthi zibe ziningi izinto azojabulisa ngazo abalandeli bakhe umculi kamaskandi uKhuzani Mpungose emcimbini walonyaka ozobanjwa isibili iBlue Nation Festival ezophinde ibanjelwe eCanterbury City ngeyi-May 2. Kulo mcimbi owaba undabamlonyeni ngonyaka odlule, uKhuzani eshintshashintsha imfashini lomculi useveze ukuthi uzoqhubeka la agcina khona njengoba kwamcacela ukuthi abantu bayayithanda into ayenzayo. Kuyangijabulisa ukuthi nakulo nyaka umcimbi walolu hlobo uzophinde wenzeke futhi ngimema bonke abalandeli bami kulona lonke elakuleli nasemazweni angaphandle kanjalo nabathandi bamaskandi ukuthi baphelele. Emcimbini sizojabula sonke futhi siphinde sikhumbule konke okuhle nokube yimpumelelo onyakeni odlule, kusho uKhuzani. Uveze ukuthi yize engeke akudalule okuzokwenzeka emcimbini walonyaka njengoba enza ngonyaka odlule, kodwa abantu balindele into yamehlo uma kuziwa kubaculi abazohambisana nabo nokunye akuhlelile. Okubalulekile ngalo mcimbi ukuthi abantu bajabulele umculo kusuka ezingomeni ezindala engazikhipha kuze kufike kwi-albhamu yokugcina ephume ngonyaka odlule. Okunye ukuthi ngibasikaze ngabanye abaculi endimeni enginobuhlobo obuhle nabo abazobajabulela ukuze bahambe baye emakhaya bedelile. Ngakho siyathembisa ukuthi akukho esizophoxa ngakho. Abaphuthume beyothenga amathikithi engaze ephele, kuchaza yena uKhuzani. Uthe ngonyaka odlule kwaba nesimo esibi la abantu baphelelwa amathikithi nakhu ubebhale ethini la? Oh, abantu baphelelwa amathikithi akukhuzayo nakulo nyaka ngokugqugquzela ukuthi abafuna ukuba yingxenye yomcimbi basheshe bewathole ukuze kungabi bikho ukukhala. Hhayi, isiZulu sometimes mase sikhwinca. Amathikithi uveze ukuthi ayatholakala e-Webticket kusuka ku-R200 kuya ku-R300. Khona manjalo lo mculi kamaskandi uzomela lo mkhakha emcimbini omkhulu wokuqala iMahindra Fusion Fest. Lo mcimbi uzobanjwa ngoMashi 7 nala uzobe ibophele khona amaciko kuwo okufana oZinca Khumalo, Mafikizolo, Focalistic, Daliwunga nabanye. Ifundeka kanjalo-ke indaba laphana kwiSolezwe page 2, udaba olubhalwe ngeyi-5 zikaFebhuwari 2026. Bekuyilokho engingazange ukuthi sifuna ukukuveza-ke ngaye uKhuzani ukuthi kune-article ekhona oselithengile iphepha, ngisho selibuye lolu daba kodwa akaliboni. Siyathemba sebelivezile lapha ku-Facebook under iSolezwe. iSolezwe inokuphosta ama-article laphayana maybe after a day iphepha liphumile, kodwa-ke udaba lukanjalo. Nasahle ngenzeka ukuthi bekuyilokho esifuna ukukuveza ngoKhuzani Mpungose. Siyabonga ithuba.